yami ukuthi ngikhulelwe. Angitshela ukuthi yena ushadile, unonkosikazi. Hawe ma. Nabantwana ababini. Just imagine because lo muntu lo sengiphile naye 2 years usuphelile, owesithathu lo nyaka esikona akaze angitshela indaba ukuthi kunonkosikazi. And nami ngaze nginikeze umdla ukuthi ngazi i-background yakhe because bekuwumuntu obengenzela yonke into and nami benginaso isikhathi. And ubona ngathi uyakuspoila ngexesha esithi hambani niye hotel lokho esibukha ama hotels. Okay. Diphinde dibhodise into zakuthi igama lami ndinguSixoshvikwa and I'll be your host. Ke kanti into zakuthi ungalibali siyafumaneka kuwo wonke ama social media platforms okanye sibhalele pha ku-email yethu umjoloshow@gmail.com okanye usithumelele ku WhatsApp nathi WhatsApp number ezantsi. Ke kanti into zakuthi sekunjalo kaloku usisi naye sebemshaye into zakhona. Umjolo yi-scam. Siswami kunjani? Ngiyaphila sesonjani? Ngiyaphila nami Nkosi. Hayi khuleka sisi. Khuleka. Utsho zonke uzitshe neza next year neza last year neziseza kwenzeka. Usisi wami ungubani uqhamuka ngaphi ungabani? Igama lami ngoSamkelisiwe ngwakamwela sengiqhamuka khona eSouth Coast eMthwalume. Oh eMthwalume kuyathezwa. Yes, siyathetha sikhamanzi konke nje. Ngiyakubona intombazane eqinile uyaguqa phansi ugcobe ulogo. Yes, siyasinda nje. Ngiyabona. Sisikodwa bamhetha kanjani umuntu i-wife material enjengawe. Ndiyadlela umuntu esekhaya bazave bakulobona. Umuntu esekhaya singamoshanga exesha. Hey, bakwenze ndoni wena? Sesami story sami sikanje. Shothi ngintombazane ekhulele emakhaya. Nje ngikhule kusukela emabangeni aphansi ngafunda khona emakhaya up until amabanga phezulu high school yami. Ngihlala nosisi bami abancane emva kokuthi sishonelwe abazali phela. Oh wena umdala ne? Yes, mina ngimdala ekhaya. Okay, emva kokuthi kushona abazali bethu kwaye kwaphoqa ukuthi kube yimina unakekela osisi bami abancane abawu2. Okay, emva kokuthi ngiqede ugrade 12 wami ngasuka emakhaya sengiye edolophini phela kumele ngihambe ngiye university levels. Yes. Okay, mangifika edolophini yonke into ifast ngenye indlela kumnandi ngiyakhazimula. Okay, ngenza unyaka wami wokuqala ke e-university. Angibakhohliwe osisi bami abancane ekhaya. Ngimane njalo uma ngabe ngingenela uNSFAS ngibasendela imali njalo. Fana nokuthi uyi-breadwinner. Yes. Okay, phela isemester yokuqala hayi usisi sahamba kahle. Kuthenge ngesemester yesibili. Nginalabangani bami bona bathanda ukugroove bese kube khona nalabangani bami sheme sifocus nabe efundweni ukuyibona abahleli bengigqugquzela futhi bengikhumbuza ukuthi ngisuka kuphi and ngihleli ngibatshela ukuthi ngifuna ukuya kuphi. Okay. Sema kuhamba isikhathi ke mangikhumbula kahle kwakuzoba yibirthday yami. Kube khona labangani bami ke laba esijwayele ukuphuma nabo bangitshela ukuthi no yazini kule weekend ake siphumeni siyoshawa umoya. Okay, kwakade kuphela nesemester siqeda nokubhala nje yabona zonke izinto zimnandi. Okay. Yithi labo ke siphume ngeweekend sihambe siye kwenye nje indawo kumnandi lapha ya ukuthi ungena nje ubuze uzikhohle ngisho igama lakho nokuthi ngibani kungendlela une-vibe wakhona. And uyabonakala engathi ungumuntu one-vibe ngathi uyile type ethi. Yes. Manje ngangenjalo ke phofu impilo sathala ibekela yes. Okay. Theke ayike siphumile ngale weekend. Okay, sihamba siyifona abangani bami okay kahle sibahle sinuka kamnandi frontals. Nje yonke into standard. Okay. Yithi labo ke isifike nje isi-order ngikhumbula kahle sa-ordela nje 6 pack eyi1 sibeke khona la ibhakedeni lethu. Sihlele opposite nje nelinye itafula ehlele ogayi aba right. Ngezwe sesimangithe ogayi aba right. Ndiyakuva mntasekhaya. Okay, ubona nangokhiye bezimoto phezulu kwetafula ukuthi no. Labo budi laba ba right. Si types. Yes, sithi sisabheke kanjalo. Fika uwaiter afika agcwalise ibhakede lethu. Sithi sisabheke lokho hawo. Inyama. Okay. Siqhubeka isikhathi mase siyabuza kuwethu ukuthi ubani manje lo lethe lezi zinto la abephakamisa isandla ugayi lapha phezulu lapha kule tafula opposite nathi. Okay, mangiphonsa amehlo sisho sibukane ngazi ukuthi ngasmayiliswa yini nami ngivele ngismile. Okay. Sithi siqhubeke usuku. Hayi kumnandi nje akekho phoxa omunye kumnandi ngenye indlela. Okay. Basukuma ogayi ngesikhathi sihambe isikhathi lapha abavele bazosijoyina la itafuleni lethu. Alright. Ongayazi ke bayi4 sibayi4.
Ayi angiyazi coincident nje. Okay. Okay. Lo thengileyo vele ezohlala la eduze kwami. Sengisaqasula yiloko ngiyangincinza umngani wami la athi hey uhlisa umoya wena. Okay. Kuyaphilwa la. Ngiyaphilwa la uhlisa umoya nje for kanye empilweni yakho. Alright. Ayike nami ke ngihambe ne-flow. Ayike qhubeke kube mnandi. Mase kuzose kuseni yibo labo ko guys sebethambisa ngeemoto zabo siphindele rest phela. Hayi wena. Hayi. Okay. Hayi kube mnandi shame ugayi wabantu angiphathe kamnandi yibo ngangathi ngiyindlovukazi. Uyayazi indlovukazi iprincess ebukhosini. Akuyimi lowo. Okay. Yey and ngangakaze nginake ngisho izinto eziningi ngendlela wengiphethe kamnandi ngakhona ubhudu abantu. I-weekend yaziwa yimina ukuthi ngiyaphuma ngiyoshawa umoya. Nasekhaya makuphela inyanga yimi ngihamba ngiyobafakela imali. Wena uyafakelwa nawe uyafaka. Yes. Wow. Nje. Ay, okay, isikhathi siqhubeke. Ngiqeda unyaka wami wokuqala, ngiqala unyaka wami wesibili evarsity. Okay. Ngisaphusha nobhuti. Siyaphusha nobhuti kumnandi. Ungakanani lo bhuti xa ungamchaza unjani? Ungichazele sengifuna ukumbona lo bhuti okuphathisa kwendlovukazi. Guys, simuhle. Nje akamude kakhulu. Mude kancane nje kunami, uthe kukhanya kancane ngokwebala. Mangingamlinganisela mhlawumbe eminyakeni ula ko 35 kuya ku 40. Liblessa ngiyadlala. Okay, ayike siqhubeka isikhathi nobhuti sengiqala unyaka wami wesibili ke manje evarsity. Hawu samane ngiphethe kahle shame Nkosi yami ngikhalazi ngalutho. I-weekend yaziwa yena noma kuphela inyanga uyazi ukuthi kumele enzeni. Ikhale carpet. Yes, nje and masimane sifuna ukubonana yimi naye nje sihamba siyobhuka nje sengugirl nje wamahotela mangikhumbula kahle ayikho engayazi manje la eThekwini. Ima xa nidibana benidibanele hotel. Yes. Sengitsho yo okonayishaya phofu bomnika bona. Yes. Inansika. Bomnikele hotel. Banzima shame and ngaqhaqhwa uyena. Okay. Okay, ayisiqhubekeke isikhathi ke. Hayi uqala unyaka ngiuqede unyaka wesibili evarsity samnandi emjolweni wami shame nobhuti mangimbuza ukuthi ithini into yakhe ngoba useyazi ngami ukuthi ngikhuliso sisibami because bese ngeke ngimtshele nokuthi makukhona into abashoda ngayo sisibami ekhaya kube uyena futhi ongisupportayo ngikwazi ukubanakekela ngaleyo nto so ibeshoda ngaso isikhathi. Mangimbuza ke naye manje sengifuna ukwazi sengi-interested nokwazi ukuthi ithini into yalo bhuti lo yabo. Okay, angitshela ukuthi unabantwana ababili ngimbuza ukuthi ushadile nathi cha. Okay, ayisiqhubeka isikhathi. Hey kumnandi mali ngize ngiyakhuluphala nasemzimbeni. Uzathini kaloku udla kahle uphethe kahle udali. Okay, siqhubeka isikhathi hayi ungiphethe kamnandi shame. Okay, mangimbuza nje hayi umuntu nje onabantwana ababili ngimbuza ko baby mama bahlukene hayi. Angaphumeli obala kwelinye ilanga athi hayi ubaby mama uyedwa kwelinye ilanga ababili bahlukene bahlala phi pho hayi angaphumi na aunt yabona futhi nami ngingabi nandaba ke ngoba phela yonke into engiyifunayo nami uyakwenzela nesikhathi futhi uyakunikeza. Yes ayishem ngabe ngiqamba amanga yonke into nje ihamba ngohlelo engiyidingayo nami futhi esikoleni ngiyayiphasela akho ndawo la ngiphazamisa khona. Okay, siqhubeka isikhathi ngikuqeda unyaka wami wesibili iqalo wesithathu ke manje hayi kuhambe kahle kusemester yokuqala ngibhale exam kuzoqala isemester yesibili sisathola ukuthi ukhulelwe. Okay, into yokuqala ngendlela nje bese singathi sabangani noGayi. Into yokuqala nje ngamcabanga ngamfonela uyena ngimtshela ukuthi no yazini bedile ke manje ngikhulelwe nginsunyaka wesithathu manje. Bobhideke xa bosetho wesibini unyaka wesithathu. Yes bese ngiqedile wesibini. Yes bese ngiqalo wesithathu. Yes. Ngithola ukuthi ngikhulelwe ngimtshela ubhuti ukuthi yazini manje kubhedile ke manje ngikhulelwe. Zaqala izinto zashintsha ke manje. Ngimfonela avela drop ifone. Okay. Ngimbhalele imessage ngimtshela ukuthi ngicela ukumbona ukuze sizokwazi ukukhuluma indaba yalengane. Okay, avuma ubhuti. Sorry mjasaka. Unenyanga ezingaphi? Ngathola ukuthi ngikhulelwe mangikhumbula kahle zazo2 inyanga. Yes, because engeqile yokuqala ngingayanga yensukwini zami ngathola kulesibili. Okay.
agcine evumile ezazongibona bese ngiyafika ngiyamtshela ukuthi mfethu inyanga zo2 ngingayika ama period. Okay, isikhathi siqhubeke ngalesikhathi ngimtshela abe umuntu nje ongayizwisisi indaba yami ukuthi ngikhulelwe. Angitshela ukuthi yena ushadile unonkosikazi. Hawe ma Nabantwana ababini. Just imagine because le muntu lo sengiphile naye 2 years usuphelile owesithathu lo nyaka esikona akaza ngitshela indaba ukuthi kunonkosikazi. And nami ngaze nje nginikeze umdla ukuthi ngazi background yakhe because bekuwumuntu obengenzela yonke into and nami benginaso isikhathi. and bubona ngathi uyakuspoila ngexesha esithi hambanini ye-hotel lokho Yes. ama-hotels. Okay. Yeah. Angitshela ukuthi ushadile kubhuti unabantwana futhi yena ababili nonkosikazi wakhe. Ngibuze ukuthi bahlala kephi unkosikazi wakhe nabantwana bakhe ababili athi banomuzi ePinetown. Okay. Hey, ayinqaleke manje ngibona ukuthi kwangishubela. Because manje anginayo umuntu ozongiphathela lengane, anginabazali, osesibami oyi1 useke high school, oyi1 usase primary bancane. So ngibona ukuthi shothi kahle kahle avela athi ubhuti angibele ngiyikhiphe ingane. Ngimtshela ukuthi ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto because mina ingane yami yokuqala le. Okay, sikhambe isikhathi usekunokungifakela imali nje mhlawumbe liphele isonto engazange ukuzongibona manje. Because nje bengibona mhlawumbe bekudlula usuku aphinde zifike ezongibona kudlula usuku aphinde ifike ezongibona. Manje useyawudlulisa no 3 days, 4 days isonto ingezi ukuzongibona. But shame imali usayifaka. Okay. Qhubeke nyanga ngithi masengila ko 7 months sengizobeletha. Hayi ugaya akasabonwa ke manje akasanga. Okay, ngitshela yedwa abangani bami ukuthi yazini manje ngicela ngixhumanise nomngani wakhe. Okay, ayavume shame umngani wami. Ngizama ukucontact umngani wakhe ngimtshela ukuthi indaba kanje manje ngikhulelwe and ugaya akasafuni ukuyingena indaba yengane. Okay. Ugaya vela afike ezongithatha esikoleni. Ngimbuza ukuthi ngisapha athi ngisa la hlala khona. Hey, alright. Ngivume nami because manje ngiyabona ukuthi ngizoze ngibelethe and ngizokwenza njani because ngisesikoleni. Hayi sihambeke nalogayi ke indoda yamngani wami ke manje. Sihambeke sihambe masihambe sizofika nje komunye umuzi. Muhle nawo lo muzi lo. Ukhuluma ku something like imic esangweni usho ukuthi ubani ufunani nje yabo. Okay. Achaze kumngani wakhe ukuthi no mfethu mina la ngize kuwena ngizokubheka. Yabo angasho ukuthi uhamba nami. Hey singene masifika. Hey usisi nje usethanda ukukhula naye. Yabo sisabahle abame kahle. Ngihlalele lapha kwi-couch anakulela ukuthi ibukele iTV. Ijuluka ibe manzi indoda mangiqhamuka nesisu singaka. Ngithi ngena nje ngizwe nami ukuthi ngikhuphukelwa iBP fast. Ngishiselwe ngijuluke ngibe manzi yimi loyo. Angibuzele ngihamba naye ngiyahefuzela ke manje. Angibuzele ngihamba naye ukuthi right sis right ngithi mina no angikho right. Ingabe ngingakingoyeke le yami indoda. Kuze kusukume yena usisi lapha ukuthi lo sesenimletha lana okhulelwe hayi nilethe umuntu okhulelwe la ngiyabona manje ngiyaphenika nesisi ngizwe inhlungu. Vele ngishayeke phansi. Okay, ngiphapha ngesibhedlela. Hey, bangithathe laba. Shuthi bangithatha laba bangisa esibhedlela. Okay, mangiphaphama khona yena uGayi uhamba nonkosikazi wakhe. Ngibuza ukuthi usemtshelile yini unkosikazi wakhe. Ngibuza ukuthi ubani usumtshelile yini. Ngibuza uGayi wami lo. Asho ukuthi hayi besemtshelile unkosikazi wakhe ukuthi unengane ezayo kanje. Hayi okay yayiqala ukuthi kwehla ke nakumina ke. Okay. Ngimtshela ukuthi ngimbuze futhi ukuthi umtshelile ukuthi mina ngizokwazi ukugada lengane ngoba ngiyafunda. Hayi yaqala lapho ke kusisathi ngiyaza kwazi yena ukuphathana nezingane zabantu bengingazi yini lesikhathi ngilala nomnyeni wakhe ukuthi ngiyafunda. Bese ngiyamtshela mina ukuthi no bengingazisho nokuthi umyeni womuntu lo. Because sineminyaka sazana akaza ngitshele ngawo. Akhaleke usisi wabantu ke manje la isibhedlela kubukwa mina nabo. Hey, okay, ayi story sihambe baphume bahambe esibhedlela bangishiye. Angisazi ke manje ngenze njani and anginamuntu okumfonela mina nginabangani nje nosisi bami kuphela. Hayi
bafonela abangani bami ngibachazela ukuthi sekwenzakaleni ke la ngike esibhedlela ayibafike shema abangani bami bazongisupporta. Okay, ayisiqhubeka isikhathi ngagcina ngizale i-premature ngazala nje ngateta ngina 8 months. Okay, mangiteta ngina 8 months ngitshela uGuy Sheng shuthi base bexoxile ke nonkosikazi wakhe begcine behlesile umoya because bafika bazongilanda esibhedlela bayithatha ingane. Kwaba nzima kusele namabele avuzayo manje ingane yami ayikho ngilwe ngithi ayingeke ngicela ongcono because manje ngisezukwazi ukuhlala erest nengane ngcono ngihambe ngiyoqasha ne. Okay ke manje angimazi sisi noma akazali noma ithini into yakhe noma ithini into yakhe ngoba phela manje ulwela ingane yami ke manje. Hayibo ngimtshela ukuthi ngiyozukwazi ukuthi ingane yami uzoyithatha uma sengibuyela esikoleni because vele wakade eqeda ukuphela isemester so vele angiye esikoleni so ngicela ukuhlala nengane yami. Ke intombazane yabantu ithe yomyeni wayo lengane. Hayibo ngicela ukuthi ke manje siyalwa ke nosisi sesibanga ingane ngangitshe ukuthi sizobanga indoda singivele singayibanga indoda sibanga ingane. Iqhubeka ke isikhathi ngigcina ngihlale wayeka nawe ingane yakhe. No angibayekanga ngaqhubeka ngahlala naye kwaba mangikhumbula kahle ngahlala naye inyanga zaba u2 kwaphoqa ukuthi kumele ngibuyele esikoleni kule kwase kuqala uJuly wawusuphakathi sikumele ngiphindele esikoleni so ngagcina ngibanikeze kanjalo ke ingane yami. Ihlala kubo namanje bayayikhulisa. Yes but mangabe ngivali izikole ngiyaye ngihambe sekuyimina ngiyivakashela ngihambe ngiyovakashela leso sikhathi leso ngiphinde ngihambe because anisathandane nobhuti anisesenze. Shame ngakhetha kona ukuthi ngiend izinto because emva kweminyaka emingaka ngangitshela ukuthi ushadile unomuzi nonkosikazi yena akakwenzela idrama nayo yokuthi mangithi ngicela ukuzobona ingane nganoma usuke etshela ukuthi ngizobuyelana nomuntu wakhe because ngamtshela ukuthi angisezokwazi ukuqhubeka nomuntu wakhe because ngangingazi ukuthi ushadile. Siyabonga kakhulu sisi wami. Hey student asanoba nje manje phumani emablesseni phumani emadodeni ashadile. Kuyento zakuthi ningalibali ukuthi siyafumaneka wonke ama social media platforms okanye usibhalele phaka ku-email yethu umjoloshow@gmail.com okanye usithumelele phaka ku-WhatsApp. Ungalibali futhi ukuthi every Wednesdays eziyakhala siyakhipha. Until next time enkosi. Cheers.